Phinde nginamukele ngenza ukuthi kuyona ke i-channel uma umusha ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe kuyona ke i-Jeff the Soul TV News. So lana ke bafethu kithi ke ake sithi qaphu ngodaba ke olube indida kakhulu ke ngesithembu sikaMapaputsi. Lana ke kudideke abaningi emngcwabeni ke umculi weKwaito uSandile Mapaputsi ngwenya ke wena owabona ke umdlalo ke kamabona kude ke kuvela ke eyamakhosikazi amabili. Inkonzo ke kaMapaputsi bibanjelwe ke eDlamini Multipurpose Center Hall eSoweto ke waseyena ke eyabekwa eWest Park Heroes Acre ngomgqibelo. So inkonzo ke yomngcwabo ibiholwa ke omunye wabalingisi laphayana ke usibongo sakhe ke uMafatshe othule ke abafazane ke ababili abachaze njengamakhosikazi ke walomculi wengoma ke eyayidume kakhulu ke ithi esihloko sayo izinja. Intandokazi ke noma ke intokazi yokuqala ke ethulwe yabizwa ke udluliswa amazwi okuvalelisa kumnyeni unithi Ndlapho ke okuvela ukuthi ke unkosikazi kaMapaputsi asaqhelelana naye. Unithi ke obephelezelwa izingane zakhe ke uzwakalise ubuhlungu bakhe ethi ke wayengazi ukuthi ke uzoyibamba yedwa indima yokukhulisa ke izingane ngesikhathi ke lapho ke zivuleka khona amehlo. Lana ke uma liqhuba lolu daba luthi ke izingane zikaNhlapho nazo zichaze ke uyize njengomuntu ke obe namancoko enothando futhi ke ezeseka. Ziveze ukuthi ke ngokuhamba ke kwesikhashana noma kwesikhathi zaqonda ukuthi ke kungani uyise wayengabe bikho ngezinsuku zazo ke ezokuzalwa ke ngezinye ke izikhathi. Kuthe kuqeda ke uNhlapho ke nezinye ke izingane zakhe kwabizwa ke omunye ke wesifazane ke okuthiwa nguyena unkosikazi ke kangwenya ke uDikeng Ayola. Lentokazi ke ikubeke kwacaca ukuthi ke nguye yedwa ke unkosikazi kaMapaputsi kwathula kwathi cwaka khona lapha ke emngcwabeni. uAyola ke uqhubeke wathi ke uzoqinisekisa ukuthi ke umlando kaMapaputsi ke uyawuqhubeza. Lana ke ukumcaphuna nje uthena ke umyeni wami ube ngubaba ke wesizwe okungenza ke ngibe umama wesizwe. Ngizokwenza ke isiqiniseko sokuthi ke ifa lakhe liyaqhubeka. Ngingathanda ke ukuveza uthando lwami olujulile ngaye futhi ke ngizoqhubeka ngenze kanjalo. Uyohlale ke uyisithando sami kusho yena ke lapha ke unkosikazi wakhe ke lo othulwe njengesikhulumi ke noma njengomuntu ke ovalelisayo lapha ke wesifazane ke wesibili. Ngenza kwethu ngale ndida ke ngiyofisa ukwazi ukuthi ke wena ngabe luthini ke uvu lwakho. Anyways, don't forget to subscribe to this channel, don't forget to like this video. Izwele mbongo kakhulu manje. Danko.